Hola maskanda kodwa madoda nanti iTheku awubuke iTheku lihle kanjani ngomhla ka30 iTheku sobe sigcwele kulo kobe kuvalwa imigwaqo kuvalwa izitrati kuvalwa yonke into la eThekwini umcimbi nge30 March uyobe useThekwini umcimbi ke lo seyinhlizweni zabaculi bonke bakaMaskandi useyinhlizweni zabathandi bonke bomculo wonke jikelele ikakhulukazi ke nabakaMaskandi phuthuma uyothola lakhe ithikithi computer ticket nase Shoprite Shoprite ke bafethu bagcwele zonke indawo ayikho indawo engenawo Shoprite phuthuma uyothola lakhe ithikithi ungaphuthelwa ubumnandi obunje obuzobunga nge30 March usungaphuthelwa enqophamlando ngiyabona abantu bayathenga ama Golden Cycle General Standing bafethu amathikithi VIP azotholakala kusukela nje ngoFebruary kuyale ungaphuthelwa ke lenqophamlando ngoba alikho ithikithi lobelitholakala esangweni alikho ithikithi lobelitholakala egating emabheda onke amathikithi ase Shoprite nase computer ticket woza